Nginokuthula emoyeni selokhu ngamazi uJesu nginokuthula emoyeni selokhu ngamazi uJesu weza lapha emhlabeni uzosindisa mina nawe nokubuyisa okulahlekile. Siyabonga Nkosi ngokugeza izono zethu namhlanje sikufanele. Impilo yami nasekuqaleni ngathola injabulo emandleni nasempumelelweni yami kwamanje mina nginokuthula noma kunzima angiyabonga Nkosi yami. Lokhe ngizwile yonke ngahlukane nakho ungangishiyi. Hlala Jesu Nkosi yami, usuhlale nami Jesu hlale nazo zonke izinkinga lezempilo zami. Ubusathane ekhona Hat von der Attention. Oh, sind wir mal kurz.